ukuthi baphilisiwe ngamandla kaJesu wezwa ngoJesu manje ke naye kufuneka ezwe ngaye kufuneka azitshele into ayizwile njengoba ngikutshela hamba uyifike uyitshele ekhaya ukuthi ngikutshelile is not enough repeat what I've said to you. That is what we call the confession of faith or the confession of hope. Lithi iBhayibheli singasilahli isivumo sethemba. Isivumo igama lithi isivumo lisho ukusho into ulingise into kade isho kuwe ubusuyayisho nawe. You will have what you say in the name of Jesus. And no devil in hell can stop every word spoken to you because there is power in those seeds. U-Eliya wakhuluma kwashintsha iweather. Yalalela iweather alana. Athi nomelele kanje kodwa amazwi akhe awalele abhiza bamba ukuna kwezulu asemkhathini amazwi yena ulele. For 3 years amazwi akhe egade ukuthi izulu lingani. Awanizwani ngani? Liona mase kusho mina kusho a representative yasezulwini ikhuluma i-exercise i-dominion phezu kwemisebenzi yezandla zikaJehova lizona mase kusho mina ngiyanikhipha ekubeni nizwe ngendalo indalo izozwa ngani ngoba vele ilangazelela ukubonakaliswa nokukhazinguliswa kwamadodana kaNkulunkulu. Invelo yonke is mourning to God, crying for the manifestation of the signs of God. Manifest yourself now. It's time to raise you, to arise and shine, for the light has come and the glory of God has risen upon your life. It's time to rise up and prophesy. Usakhona la nje? Where is we lalela into short? Yeah. Namhlanje before I close, we must destroy all the altars of our fathers. For 7 years, isizwe of-Israel sihlukunyezwa ama-Midian. Kanti kungenxa yama-altars are-wrong. Angenalo igama likaNkulunkulu phakathi. Kuthiwa uGideon kwafuneke aye ebusuku kuvukwe ekseni i-altar likayise lingasekho. Bathu bafuna ukumbulala uGideon kwasuka umuyise wathi oh imani kancane. Yena uNkulunkulu waleli altar uma ngabe lo nkulunkulu empeni mkhonzo uNkulunkulu wangempela befuneka ayilwele manje uzolwelwa yini manje yena ulele lapha phansi besiphuma phi izolo ePels la kulana kade siphuma e-restaurant sidlula lapha aba umndiya ba niyabona lo Buddha le ngathi kunindlovu manje bakulay uyabona kusho ukuthi bebe ne function noma bebenza izinto zabo manje ke uBuddha ulele bamlayisha evenini bambopha ngentamo ngithi mina nkosikazi awubheka nje le nto Nkosi yami akasekho bona ukuthi manje lo nkulunkulu ongakwazi ngisho ehambela umoya ngcwele umoya ngcwele I can imagine nami sekuthiwa ngithatha uNkulunkulu wala isikesi ngimlayisha emvenini ngibopha ngentambo kuzangawo Motho yababheka abahlakaniphile laba bantu kodwa manje nangu uBhuti usabekwe lapha abandlulele phansi and manje usahekile kunephathi enye uwafu omunye uwafu ulele kanje omunye ulele kanje usekekile shaya izandla ukuthi wena ukhonza uNkulunkulu umnikazi wezulu nomhlaba
Hey, ishayela izandla loo nto. Hey! Oh!